welile mchunu. Welile mchunu futhi ngifuna ungizwe kahle. Ngifuna ungizwisise. Ungitshele nje ukuthi ngihlanganaphi mina nokufaniswa nawe. Wena uzesabela uzosonde ngeindaba zene nizibangayo uyekela uzoso uzogibela mina ekhanda uzodilikela mina ekhanda ukhona umuntu ongajabula ukufaniswa nawe umuntu ophila ekhanda othense ongajabulisa ukuthi ufaniswa nomuntu okhuluma ungathi wazalwa nje kunesiphepho yesisi mina ngiyahlonipha mina ngiyacela nangalilodi langaphinde ugijimele kimi ugibele ekhanda lami ubogcina kubo zoso laba abangani bakhe hayi mina angizele wena mina ngokwamtshali mina ngisoze nje ngaba ngokwamchunu angiteziwe nje ke futhi angifuni ngisho ukufana nawe nje ephusheni ungisize nje uyabona lemvubo oyibona ngiphethe stage ngiyokudindiliza ngawo mina sisi yomangala ngiyokudindiliza mina kuyophuma iarch ibhekele igrave ibhekele usana uphila umuntu uthense umuntu wesifazana okhulile emqondweni hayi umuntu wesifazana uhambe edwedwe izindlela yonke le ubufuna ukuya emcimbini kaGatsheni mawungibani wena uzosiphephulela umcimbi ngoba phela wena bezofika wena kuphephuke ngisho ibhika ngisho iteji bezobheka phezulu ngibani ofisa ukuba nawe nje ngibani nje ongahawukela nje ukuba nguwe ukuthi usungaze uphapha inkosi udilikana nami ubungethuka lapha ku Facebook mangabe ngihlanganaphi nje mina nokufaniswa nawe ngoba wena qonda uzoso lo wazana naye hayi mina ungijwayeleka basazana wazana ni sengaze ngifisa ukuba nguwe mawudume ngani wena mawuyini nje ntombi uyabona kuyintombi ngakini intombi lapho ngolo mina angibhenywa ngicanga mina ngidlona amaqanda ugcina nje intaza ngegama lami ku Facebook qondana nozoso ongipostile wangifanisa nawe angihlangani nalapho ungangisoli nje inhlamba zakho sisigcine ekhaya kini ugcine kini kubangani bakho obhusha nawe angisimngani wakho ho uzungijwayela kabi wena Fuseke lo mfazi engaleli ngayo afuseke nje ngoba ngathi ufaka idrip nje ingalo zakhe ngathi uxhunywa idrip afuseke uvuvukele akhuluphela uvuvukele ngisho ngamthi chofo ngomunwe ngavela gobheke afuseke la kulo mfazi ayingafuni ukuduma ngami angiyazi la mbongo lo umhlobo kaGatsheni ithi ngakamtshali hey wesiqwiza fusake shona lapha kukhuzana mhla ka2 uzongibona kahle mina mfazi indini lento exaxaxa zelabule lo gogo lo ufuna lo mama umdala kangaka wahlelene ngafika umaskani uzofika ngegama lami abekabizikani ngomamtshali asayibizwe ngowele emqhunu nje fusake mhla ka2 November all white mama iyodibona khona wehlaba ngani wesiqwiza 2 November kukhuzana uzongithola amphatha imvubuke mina ngokuhlaba ngequpha nje imvubu khona uphansi mphatha imvubuke mina angikhona ngokushaya izimvu ngoba ngoshaya umfazi onjengayo mfuqo njengawe efuna ukuduma ngegama lami umnyama kangaka nje wena mhle kabi mina wesiqwiza maqhathi nami wena maqhathi nami squeeze lokothi wesiqwiza ngilokothi hambi yafuqaleka oGatsheni nihamba noGatsheni lapha umkhofo oGatsheni uzokhova ngamanje kumaskandi uzongena ngamaskandi qumbule ukudla kaGatsheni kakufuza khona bayinkomo athole ngazo ubisi fuqubuza kaGatsheni usanga inkomo kaGatsheni hlone nami ngizothulusa inkomo kaGatsheni fusake ngenza fokhono yamfazi indini 2 November all white ayikhali